Ngifuna ukuchaza ngendaba yelokhuzana. Ngizoba mfishane ngizothi nje juqu. Ngichaza ngendaba what party lokhuzana. Yini? What wedding. Hello everyone, hope kulomba kahle. So sekuvumbuke ivideo yamthandeni lapho egxeka khona igcwalisa spring picnic party all white party yakhe Khuzani. Iningi labo ke abantu ke asebeyibonile le video le esivumbukile bayamhleka bathi unomona ke umthandeni njengoba nje izinto zimhambela kahle uKhuzani nale event yakhe igcwalisa all white spring picnic. So ke abalandeli bakhe umthandini nabo bayamdefenda bathi le video lena ayikho intsha indala. So sakukwena ukuthi wena ke uthatha liphi isayidi lalolu daba, engabe wena uhambisana naye uKhuzani o uhambisana naye umthandeni kukwena? But ke anyways ke ngikudlalele ke le video khathi wena nabo uzobhala umbono wakho down below. Ashone khona ke ngakudlela isikhathi sakho. Ngifuna ukuchaza ngendaba yelokhuzana. Ngizoba mfishane ngizothi nje juqu. Ngichaza ngendaba what party lokhuzana. Yini? What wedding. Ngichaza. La ngempela. What wedding ngempela? Ungamphetisa. Ungamphetisa. Igcwalisa building ya. Ngifuna ukuchaza ngegcwalisa building leseThekwini, yabo. Ngifuna ukuchaza ngayo. Lalani ke bafowethu. Uyabona ngifuna ukuqala ngcome lo waqhamuka ne-idea yokuthi akutholakala igcokana kuleyo gcwalisa building leyo. Yabo lo waqhamuka nalo idea ngimthulela isigqoko uhlakaniphile. Uyabo? Uhlakaniphile lo muntu. Lo muntu lowo owenza leyo gcwalisa building waseqhamuka ne-idea hayi. Okay everyone, nizizweleke umthandeni ke ekhwenza i-event yakhe ke uKhuzani. So wena ke okwakho ukuthi comment down below na ke umbono wakho ngalolu daba ukuthi wena ulibona kanjani, engabe baqinisekile laba bathi indala mawukuthi uyayazi ukuthi wena indala le video. Thina ke esingazi comment down below uthi old video noma uthi nje indala le video, then sobe sesibona ke iningi ukuthi licabanga kanjani noma liyayazi le video le yakhe ke umthandi. But anyways, sivala la i-video namhlanje sibuya onqi. I really hope to enjoy le i-video namhlanje. If you enjoy ngicela ukwenza show ukuthi smash lo like button, uphinde smash nalo subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Bye.